Khuzani laphana kuma-event ama-outfit akhe eyi, angazi ukuthi ngempela wakhethiswe ubani, kodwa niyawathanda. Asikho-ke lapho-ke, silapha-ke Khuzani King Dlamini Mpungose ukuthi siyabonga kakhulu. Okokuqala sithanda ukubonga kini nonke ma-Blue Nation ngokweseka into yenu, uthando nokuzinikela enikubonise kulo mcimbi kuyamangaza. Nenze kwacaca ukuthi lokhu akusona nje isehlo somzuzu, kepha abahlala khona futhi siwumndeni omkhulu okhula usuku nosuku. Abaculi abakwazanga ukufika basithintile futhi basibikela ngezinkinga abahlangabezane nazo ezindleleni. Abanye umcimbi uphele sebesegeyithini, abanye uphele besesezindleleni, kanti abanye akhanselelwe ama-fight ngomzuzu wokugcina. Kodwa siyabonga ngoba bonke bazamile futhi basazisa ngesikhathi mayelana nendawo. Sibonile ukuthi sidinga ushintsho olukhulu. Sifisa ukuthola indawo ezosivumela ukuthi siqhubeke nomcimbi kuze kuse, ngoba lokhu kokuthi abantu baphoqelekile ukuphuma ngo-8 ngobani ngo-12 ebusuku akuhambisani nombono wethu wokujabulisa abantu okugcwele. Siyacela nezindawo esiziqashayo ukuthi zibambisane nathi ukuze sikhulise umcimbi ngendlela efanele. Siyajabula ukuthi umcimbi uqhube kahle kakhulu ngaphandle kwesigameko ezimbi. Zonke izethameli zethu ziphume ngokuphepha, nababuyela emakhaya babuyele kahle. Lokhu kusinika ithemba lokuthi sikhula ngendlela efanele, sibeka phambili ukuphepha nokuhleleka. So isho kanjalo-ke i-post-ke kaKhuzani wasithi-ke ma-Blue Nation, iqiniso lithi iCarnival City isincane kakhulu uma siqhathanisa nenani leli. Kunabantu abaningi abagcine behleli ngaphandle kusukela umcimbi uqala waze waphela, bethemba ukuthi bazothola amathikithi noma indawo ngaphakathi. Lokhu kusikhombisa ngokusobala ukuthi sidinga indawo enkulu kakhulu eGoli ehambisana nesibalo senu. Sithanda ukubonga ngokukhethekile wonke amaciko, abadlali bezinsimbi, abezokuphepha, abezindaba, abaseCarnival City, iNyathi Foundation, kanye nabo bonke abafowethu nodadewethu abasebenze kanzima ukwenza lo mcimbi ube yimpumelelo. Nalabo abaphosile esivivaneni siyabonga ngoba nikhombisa ukuthi niyabuthanda ubuciko bethu. Lokhu isiqalo nje, umsebenzi waqhubeka nombono omkhulu kakhulu kunalokhu sikubonile. Noma kanjani kuseyiwa kude ma-Blue Nation, ndoda enkulu, umuntu omkhulu, umnumzane uthi hala. Sho kanjalo uKhuzani Mr. Mpungose uthi uyabonga kakhulu-ke ngokuthi yena umcimbi ube ingqophamlando laphana-ke eCarnival City eGoli. Siyakuveza-ke nabantu-ke abagcina bangakwazanga ukuphumelela. Vele umcimbi osebenza ngesikhathi uyohlela ubashaya abantu. Kungena ngo-5:30 ngo-12 sekusephelile. Vele isikhathi besincane kakhulu ngenkanza kwethu, so ukuthi ubashaya vele abantu abaningi abanemicimbi kwezinye iy'ndawo. Sibonga kakhulu lapho Mr. Mpungose ukuthi azobonga kubantu abahambele, abathenga amathikithi, abafikile, aba-arrange-ile, abahlelile, amahhotela, ama-flight, ama-transport, amatekisi bezobuka nje umcimbi. So koThekwini, iKwaZulu-Natal, amaphethela nako-Eastern Cape, nakobani koLimpopo bakhona abafikile, Mpumalanga nabo bakhona abafikile. Sibonga kakhulu. So sizoyivala lapho iposti-ke sakahle ngazothu sodibana ngokuzayo.